Siphinde sinibingelele kwiKhaya TV2 lapho sibika sisemlazi kuWard 111 lapho kade kumasha khona amalunga eMK athi abonga izakhamuzi ezithe zabavotela ngo-elethu. Lapho sibone bemasha khona sabona abantu bephuma bekikiza bejabula bekhombisa kona phela ukuyithanda lento abayibonayo and bebona futhi ukuthi ivoti labo lisebenzile. Khona-ke manjalo sithola ithuba lokuthi ke sixoxe no-coordinator wakhona kuleli wadi leli. Lapho-ke sixoxe naye wayibeka-ke indaba. Kodwa-ke ngaphambi kokuba siye kuyena, wena ungakhohlwa ukucofa ibhathini usubscribe kule channel ukuze njalo uzithole njengoba zinjalo. Wena-ke awu-enjoye-ke lama video-ke alandelayo. Siphinde sikubingelele comrade. Siyakubingelela comrade. Yebo msisi. Hayi comrade, sesibonile imashi noma abantu bebesibuka sidlula kodwa bengenako ukuqonda ukuthi ngabe le mashi ingeyani ngempela ngoba siyabona nesimo semphumela akuyona le mphumela besilindile. So nje ungasibekela usithini nje ngemashi le kade niyenzile? Yebo, ngizoqala nje ngibonge kumphakathi wonke ovotile wavotela umkhonto wesizwe. Imashi yethu bekuwukuthi sikwazi ukuthi sihambe siye emphakathini, sihambe nje emgaqweni simashe umphakathi usibone, sibatshela ukuthi hayi umkhonto usuthathile noma kube khona-ke iy'nkinga zamavoti othola ukuthi akuhambanga kona ngendlela ngoba kufanele sikusho lokhu ukuthi akuhambanga ngendlela ebekwade kwenzeke ngayo uma ngabe sekubala. Bese utshela kumphakathi ukuthi siyabonga siwumkhonto wesizwe ukuthi basivotelile. Sisazophinda futhi senze lemhlangano le yakuma VD nakuma area ukuze bazi ukuthi umkhonto uwinile, umkhonto ukhona, umkhonto uzobanika intuthuko. Hayi siyakuzwa comrade. Mangabuza nje mhlawumbe ngesililo okuthi sisizwa ndawo zonke ukuthi hayi amavoti angenzeka ukuthi akuwona lawa eniwaziyo nini. So mhlawumbe nje ubucabanga ukuthi mhlawumbe kungenziwa njani ukulungisa leso simo? Ukulungisa leso simo mina ngokubona kwami ngoba uma kungathiwa mhlawumbe akube naloko okuthiwa i-recount, yes singayivuma nayo, kodwa engathi into engaba ngcono ile i-revote ukuthi kuphindwe kuhlalwe kuvotwe kabusha ngoba uma ngabe ubheka uma singathi recount vele sekonakele khona ungathola ukuthi kunamanye amabhokisi angekho okusho ukuthi lapho singagcina si-recounta into engekho. Mhlawumbe ongaba kuhle yiloko okungathi mhlawumbe mangathiwa sinikwe ithuba lokuthi sibuyele futhi ensimini ngoba siwumkhonto wesizwe asisabi ngoba umphakathi utshengisile ukuthi uyaseseka kakhulu siwumkhonto wesizwe. Okay, manje shothi lemphumela le engahle kwenze ku-IEC ayikhiphe namhlanje njengomkhonto wesizwe nithini ngawo? Leyo mphumela nje vela sihambisani naye. Siyabona ukuthi vele ngeke izisise phambili ngoba uma ngabe ubheka akwazi ukuthi kungathi kulamawadi angaka uthola ukuthi iwadi ngayinye ithola u75% kuyaphezulu. Uma sesithi sesiya kwi-national uthola ukuthi silela u-number 3 akwazi ukwenzeka lokho ngoba amawadi esinawo eThekwini nje lilodwa sinamawadi awu-111 njengoba ewu-111 asho ukuthi i-ANC ayizange ize iwine amawadi mhlawumbe adlulile kawu-5 njengoba engawinile amawadi angadlulile kawu-5 isho ikunika leyo nto ukuthi na-national kufanele ungabe thina siqenqelezela sodwa nje phambili siwumkhonto wesizwe. Lawo ma-result nje nami ngiyimina nje ngisebrantini ngiyawa-rejecta lawo ma-result. Hayi siyakuzwa comrade, hayi ake sikudedele uhambe uyohlangana namanye ama-comrade. Ngiyabonga mhlonishwa, ngiyabonga kakhulu. Thank you.